Ingumthelisi omkhulu ecebile, yayifuna ukubona uJesu ukuthi ubani na. This is my message ekuseni. Tshela umakhelwane ukuthi umama sekaqedile. Angazi wena mawufika kule ndawo befisa ukubonani, kodwa mina I believe we came to see Jesus, and the Lord Jesu simbonile kule service yanamhlanje. Into engithanda ngalo Jesu lo, uza nje kathi uZakheyo umthelisi, ucebile, unenotho yonke. Abambona ngamehlo babona isono esikhulu, abambona ngamehlo bambize ngamagama ngendlela yabo, kodwa uJesu uthe makafika lwashintsha udaba. Namhlanje ekuseni ngifisa sime ngeenyawo. It's still a night of deep worship. Sisathandaza, ngicela nisisukume sime ngeenyawo, ngoba kukhona engifisa ukumkhumbuza namhlanje ukuthi like uZakheyo bekuyindoda efutshane. Lobu fitshane akazikhethelanga, kodwa wazalwa emfitshane. Mhlawumbe nawe unesimo kuso namhlanje, awungenanga kulesimo ngoba uzikhethele, uzelwe unjalo. uZakheyo ngokuzazi bakhe namandla amakhulu bayanawo njalo, nomnotho bekanawo. Ababona ngamehlo bebacabanga ukuthi unayo yonke into, ababona ngamehlo bebacabanga ukuthi ugcwele, kathi phakathi kwakhe he was so dry. I want to see somebody othi mina I might like, you might see me, ungibona ngathi nginakho, kathi ngi-empty. Haleluya. Into engichazayo ngoZakheyo, akazange avume imali yakhe imvimbe, akazange avumele ababukayo ukuthi bamvimbe. Ungavumeli umakhelwane amendleleni yakho namhlanje, ngoba wena unesimo, futhi banalento yokuthanda ukusikhumbuza ukuthi wena uthandaza ukhala kanjani esontweni ekube unje unje. Banalendlela yokusazela indaba zethu. Ungabavumeli bame endleleni yakho. Haleluya. Ngifisa umuntu ozothandaza ekuseni ukuthi uNkulunkulu, ngiyazazi ngimephi, ngiyazazi ngobufishane, ngiyazazi ngokuswela, ngiyazazi mhlawumbe ngokucela, kodwa ungangidluli namhlanje kuseni. Ngifisa i-worship team ezoba izocula, you give us a slow worship song, ma ingaba ngumsindo, ngoba lo mkhuleko upersonal. uZakhaya sibeka nazo zonke izinto, bebahlonipha engumphathi, anenhlobo yonke yemali, kodwa phakathi kwakhe he was empty. Bekana lento yokuthi ngifuna ukumbona lo Jesu. Kutheni angahlalanga kwakhe athi yini engiyidingayo? Ungabe mhlawumbe unayo yonke into oyifisayo, but inside you uzizwa ukuthi uempty, uzizwa ukuthi ngicela ugcwalise namhlanje. I celebrate with people who receive the Holy Spirit today, ngoba nempela awusenzi kubuyela unjalo. Haleluya, haleluya. Wathi yena wayogibela esihlahleni lapho uJesu ayezodlula khona. Ukuthi waze kanjani nama ngazi, kodwa sometimes isimo sakho masikuphoqe ukhulume noNkulunkulu ngendlela engajwayelekile, ukhulume ngoNkulunkulu ngendlela ongakazi wayenza. Ungaziphathi so okomuntu ongathi akazazi, uziphathise okozake uyazi ukuthi ngabe nginako, kodwa konke lokhu kuyize. All is vanity before the Lord. Ungakhohliswa yile ngubo efudumalayo, ungakhohliswa mhlawumbe yilokho okuphathekayo, kodwa iba nokulangazelela ukumbona uJesu. Hayi ukumbona nje kuphela, ngoba uZakheyo wayembonile, kodwa wafuna ukumazi ukuthi kahle kahle yena ungubani. Kunendlela esingambona uJesu ngamehlo ngayo namhlanje, but iba nesifiso sokuthi umazi ukuthi ubani, bese uthola impendulo ezithi. Umavula kuvaliwe. UJehova owasemandulo uye oyenza izimo ziguquke, uyodlisa abalambile, uyoguqula izimo. Hallelujah, hallelujah. Don't go back the same. Ungabuyeli njalo, ungabuyeli njalo. Ngiyakholwa kulesixuku sonke uJesu wangena wayodla kwaZakhewu ngoba wenze into engafani. Uthola ukuthi umunye ukhathele, ulele, muyeke lalale, kodwa wena uZakhewu onesimo esingafani. Ifiso zethu njalo azifani. Cela i-worship team isinikeze ingoma, sizokwazi ukuthandaza sithi, "Msindisi wami, ngicela ungangidluli namhlanje. Ngingabe nginako konke abakubona ngamehlo, mhlawumbe ngigcwile phakathi kwezono, bese kuba nalaba bathi akungifanele, bese kuba nalaba abathi uzenza ngcono." Ngiyacabanga ukuthi ayiwani umfazi kaZakhe yena wathini makabona indoda enemali, indoda enomshado, indoda ephatha ibandla, ephatha imali zonke, igijima nokufishane iziyogibela esihlahleni. Kube bekwabafazi bakule insuku, bebazomdonsa ngebhantshi, bamtshela ukuthi yekela ukusihlaza wena, kodwa yena azange ayenze njalo, bekayazi into ayifunayo. Hallelujah. You can see as we pray. Mayenziwe ntando. Abakhona ukusukuma ningasukuma, abangasakhoni khuluma noNkulunkulu wakho. Ungabe usaphoqwa isimo, ungabe usaphoqwa into ezibhekile, ungabe usavindwa abantu mhlawumbe. Bhekana noNkulunkulu wakho, ufise ukubona ukuthi ubani uNkulunkulu onjani kule service. Bawuphuma kule service namhlanje, thwala ubufakazi uhambe nabo, usho ukuthi ngibonile ngaleliya langa ngigijimile esihlahleni, ngabona ngahlangana naye. Jesus said unto him, This day is salvation come to his house, for so much as he also is the son of Abraham. Hallelujah. Esizulu uJesu wathi kuye, namuhla insindiso ifikile kulendlu. Lokhu naye eyindodana kaAbrahama. Nanku umlayezo engikunikeza wona namhlanje as you are going home. Go and tell your family ukuthi uJesu ufikile kowethu umndeni. Hamba uyotshela noma osebenza nabo ukuthi uJesu ufikile.